Thokoza sawubona Dumela Abshini and Hello. This Mkhuloti from 131 Marshall Street, Johannesburg, CBD. Uma uzobona umkhuloti mntwanami, I know ukuthi uyathanda ukungibona, uyathanda ukukhuluma nami, uyathanda ukuthi ngilungisele into zakho. Abantu bonke abazela izinto ezinkulu, ithwalo, ukuphakanyiswa and all that. Baza endaweni kamkhuloti yemfihlo. Angisabasebenzeli eMarshall. Uma useMarshall uyafona then imoto iyeza iyakulandelela kuthiwani imoto iyeza iyakulanda uza nayo noma uyilandela imoto emuva mawuthizwe ngemoto yakho. Mamela ngwaneso. Uma ngikhuluma kanje ngikhuluma nawe because of I believe ukuthi ungena kule channel ngoba udinga usizo. Kunama channel for entertainment. Kunama channel for dating sites. Kunama channel for those kind of things. Sex hooks. Kunama channel for many things, but this one I channel empiliso. This is not the dating site. This is not the site yokudlala noma ini. Mamela. Ngifuna ukukhuluma nabantu ngesithembu. Isithembu isithwalo. But I understand usithembu kinto yami. Sithembu ke morwalo. Kapa sithembu sitsama le morwalo. Isithembu sihamba nesithwalo. Amadoda amaningi ashade isithembu. Amadoda eyikuthi athwele. Amadoda amaningi abashada isithembu. Kwesinye isikhathi ubana uthola indoda inabafazi abawu6, indoda inabafazi abawu8, omunye inabafazi abawu14. Loyo muntu loyo usuke ethwele. Ayikho indoda, akekho umuntu oshada abafazi abadlula 4 angenanto la nayo. Isithembu ukuthwala. Isithembu sihambana nokuthwala. Even from the Bible, abantu ekuthi bebanesithembu, abantu abakade bethwele. Namandulo imizi la kade kunesithembu khona, abantu akade besuka bethwele. And isithembu, uma isithembu kahle ufuna ukusibona kahle, abantu abaningi abashade isithembini noma abashade lesithembini, abashade isithembini thothi kuyahlushekwa. Isithembu senzahluphekayo isithembu semijolo nje sobufebe sokudlana nje sokudlala nje. Real isithembu akibahlobhatela. Isithembu esisira seqiniso akuhlushekwa. Akuhlusheka ngoba sisuke sihamba nento yakhona. Isithembu sihamba nento yakhona. Isithembu asambi sodwa. Kunesilwane sesithembu. Nginaso ngiyasikhipha mina futhi. Uma lesilwane nginikeze sona umuntu wesilisa, kumele ukuthi lesi silwane lesi uyazi ukuthi each and every at least after 4 years, 3 years uyashada. 4 years, 3 years uyashada. Uma ungashada 4 noma washada 5 or 6 uzabe usebenzile. Even 3 it's okay, even 2 it's okay. Kodwa kumele ukuthi ube in a polygamist marriage. And there is a reason why. Ukuthi why kumele ube njalo. If awubi in a polygamy marriage, akusebenzeki. Into zakho ziyama. Kumele lento ikusebenzele uma wena uloku ushada. Isithembu leso, isithwalo esihambana nesithembu. Sihamba nento yakho especial. So, ngifuna abantu understand ukuthi sisiwami intombazana yami, ngwanesu, ngwana malume, ngwana mmangwane, ngwana ragadi, ngwana mani, ngwana mratshwaka, mntaka sisi, mntaka bhuti, mntaka malume. Uma uyongena isithembini, just be aware noma just know ukuthi usuke uyoserve a certain spirit of which uyazi. I won't say izo zonke, but ithembu la kunemali khona, just know ukuthi kusuke kunento yakho ngaphakathi. Isithembu has to do with serving a foreign spirit of which is foreign to you as a wife, but kwindoda it's not foreign. Hey mudimaka abankuthi keremba thoba. Kwindoda yakho it's not foreign because the spirit less silandwe uye. Munne ngwahawo lo moya akusumoya osuke emazweni, akusumoya osuka ngaphandle ngoba umoya yena ulandile.
Kodwa wena kuwena lo moya awuyazi lo moya lo usukaphi. Isithembu leso. Isithembu sihamba nesithwalo. Isithembu has everything to do with money rituals. Isithembu has everything to do nemali nokuphakama. Ake baxwisa kwalekho. Isithembu leso. Leso isithembu. Esithenjini kuhamba ngemali. Esithenjini kunento yakhona. Esithenjini kunento yokuthi ifakiwe ngaphakathi. Isithembu is not just a child's play. Isithembu into yemali. Isithembu into yokuphakama. Isithembu into yokukhululeka. Kodwa sihamba nento ngaphakathi isithembu. Isithembu sinento ngaphakathi esihamba nayo. Isithembu sinento. Batla ngikuhlonganiso. Uma ufuna ukuthwalise ngalesihlwane sesithembu, ungiphathele imali engange 200,000. Ngizokunikeza lento yakho. Wena, how do you satisfy lento yakho? You satisfy lento yakho by marrying abafazi as much as you can. And afterwards, awugcini ngokuthi ushade nje abafazi. You also need to have concubines. Abantu nje ufika nje ubahlabe ngaphandle, ubahlabe ngaphandle, so that you can satisfy this spirit salento ezokunika yona. Isithembu sihamba kanjalo mntanami. Sithembu sitsamaya le morwalo ka hare. Hauna sithembu sebanting kungena kuthwala. That's why you get ukuthi abantu bashada isithembu abafundisi. Number 1, inyanga, abaprofeti, ama-business people, abantu abathendarishayo, ama-mayor, ama-politicians. Yingoba banalento le yesithembu. Isithembu sihamba nento yakhona. Leyo nto leyo mungene kuyona mntanami ayikubulali ayikwenzi nix, but you are serving this master osayitsibe ngoTariki. Mina uma ufuna ukwenza lento le lapho mntanami, you don't need to even come with anything to me. Uphatha nje imali engange 200,000, then uze kimi. Uma uza kimi uyeza ngizokufaka impande yakho, ngusebenze, nguthwalise. Lapho ngizokuthwalisa ngabafazi. Manguthwalisa ngabafazi, you need ukuthi ube nabafazi. Ube ubafazi fast. And you must make sure ukuthi even nangaphandle, sometimes you date 1 or 2 or 3 girls abantu nje uzwana nabo from ngaphandle. Ngoba nabo they even relate kule spiritless. Wena umuntu esifazane awumzili. And by so doing, imali zami ingena. That's why you get ukuthi isithembu sishada futhi amakhosi. Kings bashada isithembu because of this. Uma ngumuntu esifazane mkhuluthi ngisifuna lesithwalo lesi kwenzakalani? Mina uma uza kimi umuntu esifazane ngizokufaka lempande, but umfazi akashadi isithembu. Umfazi wenzani na? Uma ubona ukuthi nomyeni wakho ngamanye amagama kumele ukuthi ulibele uyitshontsha sometimes, uyitshontsha kuze lento le ikwazi ukuthi ijabule. Kwesinye isikhathi uyakwazi nje ukuthi ube no gate man, umuntu ovula igate ungene ekhaya. Ngoba vele uzabe unemali. Uba no gate man ovula igate, lo muntu ovula igate, what you do wenzani? Uzidla naye all the time. Kuba isithembu sakho sani semfihlo. Abafazi baba nesithembu emfihlweni. Le garden boy le yakho le iyona esuke futhi nayo isebenza kulento. This Mkhuluthi from 131 Marshall Street, Johannesburg, CBD. Ungakhohlwa ngumelaphi wendabuko, ngiyinyanga, ngisiza abantu. Each and every Sunday inkonzo iyangena imvuselo African Traditional Church. Ukuhlola hlala phansi ngikuhlolele. It is 1,500 rand. Ngiyakwenza umsebenzi wakho konke kwazi ukukhanye futhi kulunge. Ngibongile makhosi.